Sanibona, phinde ngibingelele njena namhlanje ngaleli thuba ngalomzuzu ngaleli hora. Sibonge nje umuhle obabazekayo, umdali wezulu nomhlaba, usonini nanini, ithemba lamathemba, isihlangu ongcwele obabazekayo, omuhle njalo, othembekile, othandekayo, obabazekayo, omuhle, ongumboneleli, ongumhlambululi, ongumsingathi, oyisihlangu, oyilidwala, oyisiphephelo, oluthando, ongonomusa, onobubele, ongcwele, ofanelekile, odumisekayo, otusekayo, ogama lakhe lingcwele libabazeka ngaphezu kwawo wonke amagama. uNkulunkulu ophakeme ngaphezu kwawo konke, omkhulu wesabekayo ngaso sonke isikhathi. Bantu baNkulunkulu simelwe, sifanele ukuthi simbonge uNkulunkulu ngako konke asenzela kona. Sifanele ukuthi simbonge uNkulunkulu ngasibonelela kona. Sifanele ukuthi simdumise ngaso sonke isikhathi ngako konke asenzela kona, ngoba umkhulu wesabeka, uthandekile, ufanelekile, ungcwele, ungusimakade, ungusonini nanini, ungumnini mandla wonke. Akukho omehlulayo, akukho angakwenzi, akukho angenamandla ukuthi afinyelele kona, akukho uNkulunkulu akwesabayo, ngoba konke kuthobela yena, konke kukhothamela yena, konke kwenza intando yakhe. Angacaphuna nje brother ngibeka le ndaba ukuthi yonke into ekhona lapha emhlabeni inegama, inendlebe, inedolo. Inegama lokuthi uKristu mayibiza ethi isihlahla, inendlebe ukuthi mayibiza ethi isihlahla lalela bese siyakwazi ukuthi sizwe. Inedolo methi isihlahla khothama njengamanje, bese isihlahla siyaguqa sikhothama. Nawe njengoba unegama lakho, igama lakho lokuthi ubizwe ngalo, bese uyakhothama ngoba wonke amadolo afanele ukuthi akhothame. Sonke sifanele sikhothamele uJehova umdali wezulu nomhlaba. Sonke sifanele ukuthi senze intando yakhe ngaso sonke isikhathi ngokusizwa nangothando lenkosi odalile konke, olondoloza konke, olondoloza Israyeli ongoze lungalali. Sifanele ukuthi le mizimba le siyikhontrole, kube umzimba olalela wena, ungabi wena olalela umzimba, cha nakancane. Kube umzimba utshela ukuthi njengamanje senza ukuthi, njengamanje senza intando kaNkulunkulu, njengamanje sihamba ukuthi, njengamanje sikhuluma ukuthi, njengamanje senza ukuthi. Kube idokodo likamoya kaNkulunkulu, kungabe idokodo lemimoya engcolile. Sithobele uNkulunkulu ngaleyo ndlela. Ngaleyo ndlela iyona nto emthabisayo uJehova umdali wezulu nomhlaba, ngoba abantu baNkulunkulu sinemizimba yalapha emhlabeni, siphinde sibe nemizimba, uxolo, siphinde sibe nemizimba yangale kwethuna. Lo mzimba walapha emhlabeni ukwazi ukukhontrola uwe, uphinde ukwazi ukukhontrola imimoya engcolile. Kuba kuwe ukuthi uwondla ngani, unakekela ngani, futhi unakekela kangakanani, yini oyinakekela kakhulu. Unakekela umzimba wakho kakhulu, uzuhlezi njalo ukusinda. Kodwa uma unakekela umphefumulo wakho kakhulu, iwona futhi ozokwazi ukuthi umelane nomzimba, wena ukwazi ukuthi uyaleze. If uzondla kakhulu spiritually, uzokwazi ukuthi ukhomande umzimba ukuthi asidli for 3 days. Asigqoki lokhu. Asikwenzi lokhu. Ngoba nomphefumulo wakho wengamile waba ngaphezulu, umuntu wakho kamoya ungaphezulu kwenyama. Okudinga ukuthi sihlezi kunebalance bantu baNkulunkulu ukuze sikwazi ukuthi sisebenze. Uhlezi ubalansisile. If umzimba wakho uyawunakekela njalo ekuseni emini ntambama uyadla, nomphefumulo wakho enza exactly. Wondle ngendlela owondla ngayo umphefumulo wakho. Uzondle ngendlela efanayo eyanelisa wena, ekwanelise njalo. Ngaleyo ndlela uzokwazi ukuthi ukwenze konke othanda ukuthi ukwenze. Ngoba umzimba wakho uzobe utholile amandla ngoba uyawunakekela, nomphefumulo wakho uzobe utholile amandla okulalela uJehova. Ngoba kumele sikwazi ukuthi le mzimba lo ongale kwethuna ngeke uzukhontrole wena. Uzokwazi ukukhontrola lo kuphela, ithuba onalo, igunya enalo, ukukhontrola lo kuphela. Lo ngale kwethuna ngeke uzukwazi ukuthi ukhontrole uJehova umdali wezulu nomhlaba, noma ukhontrole imimoya ukuthi ubusebenzele kumnyama, uqhubeke wenze into efanayo nangale kwethuna. Hayi sithi kade untshontsha, nangale kwethuna uyaqhubeka ufuna ukuntshontsha kanjalo. Kade uphuza nangale kwethuna uyaphuza noma ungasathandi. Kade wena usebenzele kumnyama, kade uthwele, kade uyisangoma nani, uphinde futhi nangale kwethuna usufuna abanye abazoqhubeka benze the very same msebenzi bokade uwenza, bebaluthekisa. Ungene ugogo wakho, ungene umkhulu wakho, ungene ubani bani, beqhubeka bekwenzisa zonke lezi zinto ekade bezenza. Khona nawe uzokwenza njani, khona nawe uzolahlwa njengabo. Kuningi esibhekene nakho, kuningi esikubonayo, kuningi okwenzakalayo, kuningi futhi okuzokhanya ngelinye ilanga. Futhi ikakhulukazi kubuhlungu kakhulu ukuthi izinto eziningi zikhanya sezingasekho ithuba. Kukhanya sengasekho into ongayenza. Ngoba ithuba lemanje, ithuba lemnamhlanje
alikho kusasa, alikho 1 hour coming, alikho ntambama, alikho limanje. Ngoba ikusasa laziwa. So bantu baNkulunkulu, uNkulunkulu usibonela zonke izinto. Namhlanje ngifisa nje ukudlulisa nje isibonakaliso esumyalezo omkhulu bantu baNkulunkulu. Ihloko sethu sithi isilwane esikhulu sidonsa abantu. Isilwane esikhulu sidonsa abantu. Ngibe nesibonakaliso nje ngomhla ka-21 January 2025. Ngibona ngalolu suku isibonakaliso nje sesilwane esikhulu. Ngizothi isilwane lesi ngoba lento eyinkulu kakhulu kuhle ukubona i-dinosaur. Siyawazi ngithi ama-dinosaur bantu baNkulunkulu. Lezi zilwane ezingaphezulu noma ama-dragon esiwabona emamuvini siwabona, kodwa lesi silwane besiwumuntu ngaphezulu, engazuthi futhi umuntu wesifazane, engazuthi emhlabeni kuyabhujwa kuyasha. Ngale nkathi kusha silibele sidonsa abantu, sibadonsa sibafaka emlilweni, abanye sibafaka emlilweni, sisemanzini siphuma olwandle. It's a very dangerous creature ephuma olwandle. And uNkulunkulu uyasicacisela ngazo zonke lezi zinto ukuthi indalo le angayidalanga, inzalo le yama-Nephilim, inzalo le yama-hybrids, inzalo lezi zazingelosi leziya ezafika zona lezi zo-200 so-Azaziyelo Samiyaza, zafika zona zalala nabesifazane kwase kwazaleka izinto uNkulunkulu angazidalanga. So kulesi sibonakaliso ngibona isilwane esikhulu sidwengula umhlaba wonke, kukhala isimayimayi, kuhayizwa, kushona lena le. Abantu kungemnandi, bengajabulile, befa ubuthaphuthaphu, befisa okwezintuthwane, befisa okwezintuthwane. Wena ubona iy'ntuthwane vele uyishanele. So lapha ulwandle lwaligubhuze kusebusuku bantu baNkulunkulu, ngiyibuka lento ngithuthumela. Kusebusuku ulwandle luyagubhuzela, siphuma lesi silwane nengalo yaso sithatha abantu sibafaka olwandle, esinye kunomlilo kuyasha. Kwakubuhlungu kakhulu lento engayibona lapha abantu baNkulunkulu. And uNkulunkulu ayacacisayo ukuthi siyeza isikhathi kuzokwenzeka konke lokho. Abantu bazobhubha, abantu bazofa, abantu bazosha. Bazothi abangcwele sebathathelwa bayiswe ekhaya ezulwini, imimoya izobe izenzela lo emhlabeni. Amadimoni azobe eziphumela phansi kolwandle, azobe eziphumela emkhathini, azobe eziphumela esihokweni, azozibonakalisa ukuthi hello, sikhona, siphila nani, sibusa nani. Kuningi bantu baNkulunkulu. Singabantu impilo esiyiphilayo kungazuthi, cause uma ngiyibuka lento kulesibonakaliso, bengazuthi ngibuka imovie kodwa ebusuku ngilele mhla 21 January. Ngazuthi ngibuka imovie. So impilo bantu baNkulunkulu kahle kahle ngazuthi iwuhlelo nje oluqoshiwe. Ngoba ngazuthi ngibuka umabonakude kodwa lento ngiyibuka yenzeka live. Yenzeka okwangempela futhi ngesikhathi esizayo esingasaziyo nesingasilindeleyo izokwenzeka nangempela. Lapha emhlabeni kumele sazi singabantu ukuthi asisodwa. Siphila neziningi izinto ongeke waziqonda, angeke wazazi ukuthi kahle kahle ngempela ziluhlobo luni, ngoba kuningi okudaliwe isitha uNkulunkulu angakudalanga. Kuningi okuthakiwe kwahlanganiswa kwaphuma ezixaka izinto lezi. Yabo ama-satanist, ama-scientist, ngama-satanist athaka zonke izinto ukuthi okay, masingahlanganisa ikati negundane, masingahlanganisa inyoni nemfene, masingahlanganisa utshani nesihlahla, masingahlanganisa kuphumani. Yila kuphuma khona zonke lezi zinto lezi ezinyanyekayo, zonke lezi zinto uNkulunkulu angazidalanga, zonke lezi zinto lezi ezigcineni kusuke ezodwengula zisibulale singabantu. Kufana lezi zilwane lezi izinja, isilwane lesibiza ngokuthi pitbull, isilwane akudalwa nguNkulunkulu lento. Inja ekwazi ukuthi idle umuntu imqede, ayidalwa nguNkulunkulu lento leya. Futhi khona nje esinye uzubona ngempela ukuthi lezi zinto zidaliwe zenziwa abantu. Khona enye movie ebizwa nge-Anaconda, I think Anaconda 3 noma 5. Lapho khona udokotela wakhanda inyoka yokuthi noma ifile iphinde ivuke, noma ifile iphinde ivuke. Nampela wayidala, wayikhanda, wayenza ngamakhompyutha, wayenza zonke izinto ehlanganisa nani. Bese bayayithesta-ke bayifake negundane, ifike ilidle igundane. Le nyoka le wayondla, wayinakekela, yakhula yaze yaba yi-anaconda yaba nkulu yangangaka. Beyivalele laphaya. Angazi noma babengayifidanga noma babenzeni noma isilambe kakhulu.
yavele yashaya iglasi, yashaya iglasi, yaphuma. Yababulala bonke abangakwazanga ukuthi babaleke kuleyo lab. Bafa bonke. Idla. Sebefuna ukuyibulala-ke manje, sebeyayijaha, sebeyayishisa, bayifaka ngisho ibhomu emlomeni, iqhume, iphinde ihlangane futhi. Bathi bazama ukuyenza ukuthi bayayiqoba, iphinde ibuyele futhi esimeni. Ngoba yena ngendlela ayenze ngayo, wayenzela ukuthi ingafi. Ungeke uze ungitshele ukuthi isiphi isizathu salokhu. Ukuthi udala into ukuthi ingafi inhlobo. Kuthi noma sisikiwe, waphuma umphefumulo kodwa yifi. Because leya nyoka yayisihlakaziwe, yahlakaza yaqiniswa ngebhomu, kodwa still yaphinde yahlangana futhi. Okuyinto uNkulunkulu angayenzanga, kodwa sebeyakwenza ngokuthanda kwabo nangokuhlela kwabo emhlabeni kaJehova. Nempela kuyiqiniso bantu baNkulunkulu elingeliphikiswa ukuthi inzalo yezingelosi ezawayo ikhona, iyaphila. Imimoya nezidalwa ngokwehlukahlukana kwazo kugcwele ezindaweni ezehlukahlukene, kugcwele phansi kwamanzi, phansi komhlaba, kugcwele emkhathini, kugcwele khona lapha emhlabeni. Khona esivele sesiphila nabo, khona esivele sikhuluma nabo, khona esivele sizalwe nabo, khona esivele esixhumana nabo nsuku zonke. Uhlangana nalo soka lakho lapha ebar kanti imemedi uyishintshile nje wazenza umuntu. Uhlangana nalo wesifazane lo ogqoke kahle akasemuhle umakeup-ile kanti nje reptilian. Kahle yena nje uxam ngezansi abe umuntu ngenhla. Okuyokwenza ukuthi ngelinye ilanga kuyofika isikhathi lapho khona le moya iyoziveza. Angeke ivezele ukuthi nijabule ukuthi hawe ma, ngize ngibone Nkosi yami i-dragon, iphuma umlilo ngomlomo. Iyozivezela ukuthi izoqeda ngabantu, qothi imbokodo nesisekelo. Ngoba iyanyanya, ayijabulile, iyazi ukuthi isikhathi sayo sincane, ukubhujiswa kwayo sekufikile. Yabona njengoba izithunywa zikaNkulunkulu zanda kangaka, amaqiniso esabala kangaka, kuyabonakala ukuthi ngaphandle kwezinto zonke sekufikile. Ngoba ilizwi lithi iqiniso lesisabalala lishunyela izizwe zonke, anti ukuba kuphela kufike. And sekufikile bantu baNkulunkulu. Izinto esizoyibona zenzeka, amanyala. Uyimanje nje uTimotheo 2 chapter 3, abadukisi bekhathi zokugcina siphila nabo. Abangalaleli, abangahloniphi, abangabongiyo, abazithanda bona, abazigabisayo, abathanda imali kunokuthanda uthula, abunokuthanda imindeni. Siyabona nabo bathwele, thaphu. Abantwana, uyabonga umntwana ngoba uthathe njeni, umnikeze into. Kwabantu umnikeze umuntu umsiza, akabonge akanendaba. Abahloniphi, baqabulana emgaqweni, kuningi amanyalo, kuningi emhlabeni kaJehova. So manje lesi silwane engasibona isimo saso ngenhla, njengoba ngisho sisimo somuntu ngezansi, kodwa angangabonakali ukuthi kwangayena umuntu noma kuyini, mhlasimpe kwakuyinyoka. Kodwa ngabona nje amanzi egubhazele. Enginaso isiqiniseko ngoba uNkulunkulu akuvezanga konke. Kwesabeka abantu baNkulunkulu kuthuthumelisa ukubona lento eyenzeka lapha. Ngalolu suku ukuthi nempela kuyokwenzeka, konke kuyofezeka. Umoya wakhe ususukile ngokuphelele lapha emhlabeni. Ngoba umhlaba usabanjwe amakholwa, usabanjwe umoya kaNkulunkulu usakhona, usabanjwe ukuthi khona abantu abakhulekayo, usabanjwe ukuthi khona abantu abazilayo, usabanjwe ukuthi khona abantu abamanxuseli. Ngoba kohulumeni ngithi uyisitha, kayisebenzi amaphoyisa nawo asebenzisa ubumnyama, odokotela, abahlengikazi, othisha, konke sekusetshenziswa ubumnyama. Abantwana abafunda ezikoleni khona vele nje nayo usetshenziswa ubumnyama. Khona uzolukuthekisa abanye ema-university, konke sekugcwele ubumnyama, bandile bugcwele budlula ukukhanya. Okuyofika isikhathi lapho khona kuzocaca. So uKristu uma selilandela ibandla lakhe kuzokwenzeka nanoma yini. Ngoba umuntu uzobe senza yonke into athanda ukuyenza, bengathobeli umdali womhlaba. Ngaphinde ngabona futhi nabanye befa ngophuzo olunamandla, bephuza noma bengasathandi, befa besha ngomlilo. Even namakholwa, nabazalwane, nabakholiwe, naba-athendayo njalo, kodwa befa beshiswa isibabule. Ushisa, ubhubhisa, uqeda ngempela ngendalo kaNkulunkulu. Nalesi silwane sibambe abantu, sibabambe ngesandla esikhulu, sibabambe, sibalahlele lapha.
kuhle kumuntu ebamba igundane. Sibabulala abantu kabuhlungu. So abantu baNkulunkulu ukubhubha komhlaba kubekiwe. Kuyeza futhi kuzokwenzeka. Ngiyazi abaningi abakholwa lokho futhi sebezinike umqondo ukuthi angeke iziyenzeke leyo nto ngoba kumele sengabe kade kwenzeka. Empeleni njengoba ubaba uPetru ebeka indaba ukuthi uncwadi 2 Petru chapter 3 verse 9 uthi kepha inkosi ayilibali njengoba abanye bethi kungilibala, kepha yanibekezelele ingafuni kubhubhe namunye. Chapter 10 verse 10 ayibeke ngokucacile ukuthi liyeza usuku uzofika njengesela uyakusha konke. So ngaleyo ndlela akekho noyedwa umzali ongathanda ingane yakhe ukuba ife eyithanda ngempela, kodwa uma iqhubeka ihlala idlalela etendeni lesitha somzali izofela khona ngoba izobe ingekho ebukhoneni bokuvikeleka okuyinto eyenzeka njengamanje. Abantu bazibeke ezindaweni ezisengcupheni abavikelekile njengoba isizwe sihlalele ukona ngaso sonke isikhathi okuyokwenza ukufa kube lula ukuthi kufinyelele kuso ngoba isitha siyeba sibulale sibhubhise. Yiloko nje sidume ngakho futhi sikwenzayo njengamanje. Ngaleyo ndlela abantu baNkulunkulu isikhathi siyeza, isikhathi esifikile. Umhlaba usubhubhile manje ngokwebiwa kwemiphefumulo yabantu ekuthenini bahlale esonweni okuyoze kuvame umusa bese kuba inkinga futhi njengoba inqaba yebiwe kangaka ukufa kuzozithelekela kanjalo nje. Bebiwe abantu, untshontshiwe. Enze umuntu into noma engasathandi, untshontshiwe emphefumulweni. Uqamba amanga noma ungasathandi, uhleba noma ungasathandi, uphuze noma ungasathandi, ufebe noma ungasathandi. Iyona zonke indlela abantu abantshontshwe ngazo. Bakhohlwe ukuthi hayibo kumele ngenkonzweni. Akhohlwe ukuthi hayibo yazi kumele ngikhuleke, yazi kwakukhuleka ngo-12. Hayibo u-6 usowavele wadlula kanjalo nje asisakhuleki kwenze untshontshiwe. Uyakona. Njengoba inqaba ikuye kangaka ukufa kuzovele kuyithelekele. Usaphumile kuleyo mzimba wakho. Kufike nje kuqothe imbokodo nesibele. Ngoba liyeza usuku likaJehova futhi luvutha njengeziko. Athi uJoel usuku lesigayigayi, usuku lobumnyama, usuku oluzoba buhlungu kakhulu, usuku lokukhala kakhulu. So masibuyele enkosini sivume izono zethu kaNkulunkulu, sidede kubini, simfune uJehova esatholakala, simbize saseduzane. Ngakho-ke abantu baNkulunkulu ngaleli thuba ngalo mzuzu nangaleli hora, phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele. Nihlengwe nisindise nibhabhadiswe. Babhadiswe kona okubalulekile. Khona uzokwazi ukuhlanjululwa zonke izono zakho, umoya kaNkulunkulu uhlale kuwena, khona uzokwazi ukuthi uhlenge kuzona zonke lezi zinto. Ziyasabisa. Abantu futhi bayibulala ubuthaphuthaphu. Abantu bazofa, abantu bazobhubha. Kuzokwenzeka, yebo kuzokwenzeka. Kodwa abantu baNkulunkulu, phenduka kusemanje, phenduka kusanamhlanje. Ungalindi kusasa, ungalindi nesidweki, ungalindi ukuthi ubuya kwami emsebenzini bese ngiyamtshela ukuthi senginkonzweni. Ungalindi lutho. Ungalindi ukuthi hayi ngibuye emsebenzini kuqala. Phenduka khona lapho la ukhona. Phenduka khona lapho kulelo bhilidi lile phezulu. Phenduka uyabhizi uyashanela. Phenduka ubhizi ukukhuluma nocingo. Phenduka ubhizi ulele, vuka. Phenduka uhleli ubuka i-TV icima uvela ukhuleke uguqa sometime. Phenduka manje. Ubone ini post edongweni, post esigxobeni. Phenduka manje, libiza wena, izulu libiza wena. Phenduka wenze njani? Uzintshumayela etekisini, phenduka manje, izulu libiza wena. Umzali wakho utheni? Uthi hayibo mntana ngeke lezo ndlela, phenduka manje, usanethuba. Ukephi seHome Affairs? Uyeza abantu bayaxoxa bexoxa ngoNkulunkulu, phenduka khona lapho unjalo. Usemsebenzini usebenza ngobukoshwama, usebenza eSpa. Uyabona umuntu ozothenga, uyambona ugqoke kahle. Hawu wena ugqoka kahle angake wathi ngoba ngikhonza uJehova. uJehova akathanda isigqoko. Phenduka uzibuze, ulangazelele, uthathe inamba yakhe wenze khona. Uzisiza wena. Maziphelele mazifele.
So bantu baNkulunkulu nganomzuzu ngalethuba ngaleli hora phendukani ngoba umbuso wezulu usondele. Nifumana ukuphila okuphakade okuvela ngeNdodana uJesu Kristu. Kasibe nani ngiqinisa imqondisi. Umhlaba uzobhubha kuzophela ngabo bonke abenza izono. Ngabo bonke abenza abephula imiyalelo eyishumi Exodus 20. Ufunde uthole ukuthi yini engenza ukuthi ungatholi umbuso wezulu. WaseGalatia chapter 5 verse 17. Ngezithelo zonke zenyama. Uthole ukuthi yini engenza ungaboni umbuso wezulu. Ngoba uyasho ukuthi abenza kunje basoze babone umbuso wezulu. Izinto ezinyanyeka enkosini Izaga chapter 6. Funda lapha ezansi ukuthi izinto eziyisithupha yibe eziyisikhombisa ezinyanyeka enkosini. Ulimi lamanga, abaxamanisi abazalwane, abachitha igazi elingenacala. Uzibuza ukuthi yini mina engisayenza? Yini mina kumele ngiyilungise kuyona? Yini mina engisahamba uzilungise wena ngoba kuphela kwezinto zonke abantu baNkulunkulu sefikile nempela. Umhlaba uyagoqa konakele. Phenduka namhlanje. Phenduka usaphila. Phenduka usangaphulukiswa. Phenduka usangahlengwa. Phenduka usakhuluma. So inkosi ibe nani sise kakhulu. Ngelihle namandla lengcwele igama lenkosi Jesu. Manje ziphatha. Amen. Hlezi nazi ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono. uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Hlezi futhi nazi abantu baNkulunkulu ukuthi ezinye izinkundla zokuxhumana zikhona uLihle Ithemba ku-TikTok, uLihle Ithemba Mzobe ku-Facebook lapho khona imibhalo for abantu abasebenzisa u-free mode nama-short 10 minutes clips. Kanjalo Instagram uLihle Ithemba Wendy with I am Mzobe. Nkosi ibe nani imqondisi imqinise. Ihlale ebukhweni bakhe, izindlini ngezwi lakhe, nenze intando yakhe, iphele ngaphambi kwaNkulunkulu. Sidlulisele nakwabanye bathole ukuphulukiswa nokusindiswa nokuhlengwa. Ngelihle igama lenkosi Jesu. Manje ziphatha. Amen.